What kind of thing? What kind of thing is this? What kind of paper? Jangan dengar ada apa-apa dari pasal kuda Egypt di mana Nazaret. Kau jadi sebaca seksi di sebaca lagi, kita wasit kali ini kau simbosis. Umthandazo wesabatha mini esabatha mabeyinhle kwabangcwele Nkosi yamakhosi ngizawucela ubaba umfundisi xolo ubaba umvangeli Ngcobo walapha ekhaya angisize angilekelele amen Isandulelo sokuhlabelelo somthandazo wesabatha
Iqabalelo senkumbuzo esizukulwana senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongenu Jehova Nazarethani Julian Bandla lenkosi masiguqe standards. Amen. Ngiyamkhetha uNkulunkulu omhle wasebuhleni bamaNazaretha. Nkosi yamakhosi, isemzuzwini umzimba ukubheka kuwe. Cela ngikhumbule ukuma phambi kwakho Nkosi, ukhulume. Akumfanele umuntu onezono, ngoba wena ungcwele isikhathi nemizuzu, futhi akekho uThixo owabona ezweni nasemazweni amanye onjengawe Shembe. Ukuma phambi kwakho akumfuni umuntu okujwayelayo, ngoba uthi ngakujwayela agcine seyikhumbula ukuthi konje mina ngimi nje lapha ngumfundisi. Manje akumdingi-ke umuntu osijwayelayo, okujwayelayo lokukuma. Uthanda umuntu okusabayo njalo, ngoba laba bantu babizile la abezile kumuntu, akho umuntu nje abazombona la.
ngaphandle kwakho nezizwe. Nasentabeni lapho kade ukhona bebengeke baye kuba kungekho. Noma kungaba isikhulu esaziwayo emhlabeni esinamandla kakhulu, kodwa labantu mawusuka wena lapho bayasuka nabo bahambe bakulandela ngoba banayo into emhlabeni yokuphila kwabo, abanayo into emhlabeni abayibonayo ngaphandle kwakho. Ngicela kusukuma lapha wamphambi kwakho Nkosi, kungajwayeleki, kungabi into engejwayela. Lapha amaNazaretha njengoba silapha phambi konyazi sonke sithunyiwe, akekho umuntu abazali bakhe ola abangazange bamthuma. Uma ngenzeka uyahlubuka, kodwa uma ithunywe yibo beza lapha kule phambi konyazi uyaphelela. Manje ke sithunyiwe, intombi mayizwe yakoshada iphuma emzini wakwabo, khona imikhosi eyenziwe njengokuthi izalukazi ey'ndala ziyithathe le ntombi ziyibeke emva kwensika, izalukazi zalapha ekhaya esezawubamba umendo. Ngothanda amaNazaretha ukusondela abantu asebabamba umendo. Bakhona abantu abambona uMbombela njengoba sekuyile nje, abamfanisi bayambona futhi. Manje-ke ngothanda ukusondela kulezo ntombi ey'ndala nithi konje uMbombela ngesikhathi efike ukuqala wathini, yini anitshena yona njengoba sebuyile nje siphambi kwethu ukuze senze kahle nathi phambi kwakhe. Bantwana bahle basezulwini, ngeke ukwenza isono ngenkani. Usenza isono sengathi khona umcuphileyo. Mawungabe nake wenza isono sokucupha unyazi, ukuthi lizawuthini kuwe. Lapho unyazini ke abantwana benkosi khona ukuphila nokufa. Mawenza noma yini liyakudedela ukufa, kodwa mawenza kahle liyanqaba nawe. Sengathi uNkulunkulu angasipha ukwenza kahle maNazaretha. Umuntu angasenzi isono esihleliwe. Uyazi enkantolo ngithi bese ngiya nami enkantolo zivama ukunaka ukuthi umuntu lecala lenzile ubehlelele yini noma icala limehleleyo. Sikhona isono esimehlela umuntu noma umphuphilayo emhlabeni ongekasho ukuthi mina nginaso isono, angikaze ngikwenze ukubi, ngoba ngisho uhamba siyenzeka isono, ngisho unyathela siyenzeka isono. Ngabe ngezwe inkosi yamakhosi ephambi kwami eyikhathini endala ithi ngokuhleka nje lokhu kwenu akufuneki lapha ekhaya. Ithi lokuhleka kwey'nkawu ngizosaba ukusho njengayo kweyimalansi kweyimfene akufuneki lapha ekhaya. Angazi ukuthi ihleka kanjani-ke imfene. Wathi lokwenza kwakho izinto lapha ekhaya ngenkani
uyasolisa singathi akuveli uNkulunkulu uvela kuwe ayikho into yenziwa lapha ebuhleni ngenkani uma ingavelanga kushembe unyazizwe amashumi amabili about 81 sihlabelo samaNazaretha ngibobela inkosi ngihlabela amavesi amabili ngoba ngicela usheshe ngibaleke kwenda abantu bakho Jehova bayasha manje bangisola ngiyosoleka phambi kwakho Thixo ona amandla wonke siphe
inkosi ephambi kwami noma ungazalwa abazali bakho bengamaNazaretha bese ukhulela kuleli bandla hamba yobusiswa ethempelini ukhuleke siwumNazaretha nje noma ungaphenduka sumdala uthi ngiyikhetha inkosi yasemhleni kodwa uma uthanda kubizwa ngomntwana kaShembe ungaphuza utshwala uze ufe uma uthanda kubizwa ngomntwana weNyazi Mosethe ngiyikhetha inkosi yonyazi yamkhetha lo nkulunkulu ophambi kwami ithi ungaphinde uphuze utshwala uze ufe ungathanda ukubizwa ngomntwana kaSathane izithi akekho umuntu owakhuluma kakhulu ngaphandle kwaShembe ngotshwala ithi noMose wakhuluma ngako kancane wathi mawuNazaretha ufunga isifungo sobuNazaretha ungaphuza utshwala ithi ngithi ungaba kuleli bandla ungaphuza utshwala uze ufe uthe ngiseKhenani ngase ngifonelwa ngoyinkosana uthi mfundisi ngilapha emsebenzini bengigida ngesonto angizosho ukuthi wegipa siphi isicaba kodwa inisishilo angizosho ukuthi begida kulobuhlobo lemvunulo kodwa inisishilo uthi bengilapha entabeni ngigida uthi ke ngazithengela imbomu ukuthi mase ulayini wami ungakasini bese ngishaya ngifuthele laba abagidayo kuze uthi umphathi akhiphe omunye ulayini uthi ngikwenzile lokho ngishaya imbomu kwafika isikhathi sokuba umphathi akhiphe ulayini wethu uthi lo nkosana ngase nginika unkosana imbomu yami ngathi shaya wathi wami uyabonga uzoyishaya uthi ngasina ngaze saqeda kwafanele kungena omunye ulayini sona sokwedelela sona isankulunkulu uthi mengithi ngiyayithinda le mbomu ngiyazi ikhanda lami lizula ngithi mina bekwenziwa yini uthi ngiyasaba ukusho umfundisi ukuthi bekuyini kodwa khona iphungela ingishayele bazula ingqondo ya akasho uShembe ukuthi akuphuzo leliba akasho uShembe akazasho lo Shembe ukhona amaNazaretha ilo wayikhona kusula ngo1910 akazakushintsha ukukhuluma kwakhe akazasho ukuthi abantu sebengenza noma yini babethanda yini ezophume kusina kodwa uzibona umnandi unceselana nomsebenzi kaNkulunkulu nawuxabana nonyazi yolalulelo ubani ingane nibonile ngesonto edlule ukuthi unyazi sikhonda khonda abazali ingane nibonile umntwana ukaMbode ekhuluma akusengani siguquko sithi lo uvele ezulwini impela kungani sithi siyokwenza umsebenzi wakhe sithi ngizoyenza ngisho ngingcolile anginandaba uzongenzani ngizongibona yini ngoba azosho lutho nangesabatha nabo uthi mfana ngazibona sengidakiwe namanje yabuhlungu inhliziyo yami ngikhuluma kanje nomntwana ngoba ngingcono ukukhuluma ukuthi babe sedrobheni babe semsebenzini kaNkulunkulu lo phambi kwethu onyazi bezulu
lo khipha abantu mina ngile kule jele umntwana wenkosi obekade ekulo bangicela ngafika khona ngo-October. Hey maNazaretha, abantu ababoshiwe bakholwa maNazaretha, balazi kakhulu unyazi kunathi. Angazi wenziwa ukuthi mhlambe sithasilibona njani. Laba abantu mabekhuma ngonyazi bakhala bese bahle inyembezi bebona umuntu uqhamuka konyazi unyazini ngathi babona lona unyazi bafika ukusiza bakhale bakotshiwe abantu emhlabeni. Ungathi mawungaphandle kukuhle ucathi kukuhle kunoba ibani khona labagotshiwe lapha ngabafika bathi baba mfundisi ithi asigwetshwe into engaziyo. Nalo umntwana wambotho ngamfica khona, umntwana wenkosi ngamfica khona, naye washo wathi ngigwetshwe into engaziyo. Wathi kodwa lifikile unyazi kimi lwangena njengoba kade lilanisa ngesabatha edlule. Ngikhuluma izinto ayiphinda angixoxela nami zona, ngajele bakhe bangixoxela zona. Unalo uNkulunkulu ekwazi ukushintsha inqumo zamajaji. Loyini wena na lithi ijaji ungadedelwa wena engasiphela amashumi ayisithupha eminyaka, kodwa lifike lithi unyazi kuwe wena ufuna ukuphuma nini. Uthi kimi ngabuza ngathi awubaba uzwe kahle yini, angiphini le ndaba ngoba uyikhulumile kakhulu, kodwa ngikhuluma ngoba nami wangitshela ngisilapha ejele phambi kwaseMaritzburg. Wangixoxela yona kakhulu. Ngathi mnyazi kodwa lizwile ukuthi ngithe naye ngiphume ejele. Ukamshola iminyaka laphinde layihlisa amaNazaretha engcwele. Nawu sinaye lapha ithini. Amen. Mase ngathi uNkulunkulu phambi kwethu avele ezulwini. uNkulunkulu uvela ezulwini banjani? Uba nani ubonakala kanjani? Ngoba uJesu uthi sebemkhanda ngamatsha amaJuda. Uthi kuwe ngibulala ngoba ngenzeni. Bathi hayi sikubulala ilutho. Sikubulala wena ngokuthi uThixo. Nansi into oyifelayo. Uthi hawo nemsebenzini esengenzile phambi kwena niboni na. Manje nathi maNazaretha imisebenzi onyaza siyibone na. Ake ngixoxele. Ngosheshe ngibele emuva. Angaze ngilehlele mina sola ngimncane uba uNkulunkulu lo phambi kwami ngingambona kuze kuphele inyanga ezine. Angaze ngilehlele ngisengiqala ukubona, angizange ngilehlele bengapheli inyanga zibe zine, kodwa uSathane kwakwenza kimi lokho. Wangibeka ekhaya nje inyanga ezine ngayinto nje engazazi ukuthi nhlobo. Kodwa ngikhulume-ke ngalokho, khuluma ngalo phambi kwami uNkulunkulu uNkulunkulu. Lo maNazaretha uThixo uThixo. Onesisile umuntu osuka kuye. Uma silapha ngithe sithunyiwe abazali bethu abakade bahamba emhlabeni sizobakhonzela kuNkulunkulu kuba bakhumbule noma babe nezona bakhiphe emajele. Kodwa bathema besithuma basinika umthetho njengentombi iphuma iyogana zithi izalukazi usenzele inkonzo enhle lapho uyakhona. Lapho nje uyakhona wena usenzele inkonzo enhle. Nathi silathi njengabathunywa naba labo babamkhulu bashilo njalo ukuthi banifika kuShembe bantwana bethu nisenzele inkonzo enhle. Senza yona yi abantu baba nenkani ngesontweni ungayazi. Athi nje umuntu angitshenwa mina. Umuntu ongatshenwa onjani? Usahamba emhlabeni. Ngoba nasemhlabeni bayatshena sebehamba ukuthi sicela kube ukuthi. Kodwa enjani ukuthi atshenwa? Umuntu othi bambhekisa benokumbingelela. Ukuthi nje ngiyambingelela
kungabi kuhle ngoba ubuso bakhe uyabonakala dabula mngani angena ekho nomuntu omngane wakhe kodwa uNkulunkulu esiphambi kwethu uhlela njalo banazari ehlekisa abantu abanezono njengathi nje ehlekisa abantu abahlulekayo njengathi nje akaze kwenzeke ukuthi ngihlale inyanga ezine ngamboni lo Thixo ngesikhathi sengikwazi ukubona nje abazali bami engasangiphathi sebengidonsa nami angaze ngibe neshwa lona mbolo uNkulunkulu ukuze kuphele inyanga ezine kodwa idimoni langihlalisa mina ekhaya phezulu kwenyanga ezine namalibona unyazi eNazaretha kuthe sengiphepheme la ngoba khona udokotela eBhalito bathi kimi ngiyaphaphama kodwa amehlo ami asabona ngathi ngiyasho ukuthi amehlo ami abona base bethi wazi uNkulunkulu unyazi lezulu base besokisa emacourt sokushintshela emacourt bakhona amadokotela abama specialist abazokusheka khona babona ukuthi kwenze njani kodwa sikubonayo kuwe njengoba ushawe lento ekhanda yona imthambo yonke ekhanda lakho ikona kwenza ukuthi ungaboni kakhulukazi ilihlo lesinqalela lingaboni kakhulu bangikhipha ngase ngiyalapha emacourt base bethi laba dokotela bakhona bethi ngibuye bagcina sebethe ngomhla ka6 zokuhlinza ihlo lelo lesinqele ngase ngibona intombazane esebenza khona ngayibona nje sengathi iyabazi uNazaretha ngathi mina ngeke ngiye lapho kuzohlizwa mhla ka6 June uma ngalibona unyazi weNazaretha siphambi kaThixo philisayo amen lo uNkulunkulu phambi kwethu uyaphilisa eNazaretha amen athatha unkosana womtshana mama naye sayilinda mangifike linda ngahlala endaweni engicabanga uNkulunkulu angibonanga kuyo kanti uNkulunkulu ngibone ngiphuma ekhaya mase kuzongena inkonzo yasemini kufika ubaba umvangeli umdluli uphethe incwadi eyiBhayibheli uyibeka phambi kwami ngithi mina elanile iBhayibheli bamdluli uthi le Nkosi pho ngenzeni ngani lenze njani thema sekuthuma uzofunda lona ase ngibona ukuthi ngihlambuluke kumdluli kumvangeli khona lo uyayazi le ndaba ngisho kanti baba umvangela angibone emahlweni ngiyakwazi mina ukufunda bekufanele leyohlizwa ngomhla ka6 June ihlo lesinqele usho kodokotela manje ngeke ngikwazi ukufunda wayethi Nkosi yami kunjalo wathi uzobika ke Nkosini kodwa walishila le Bhayibheli wahamba ngambuka nje amehlo amangakwazi ukubona ukuthi bakotshana obuyaphela emahlweni kodwa ngambona ukuthi uyangaphakathi wathi umnyamalalo sebebuya inkosi ekangena ethempelini elinda uJohn liswa ku Nazaretha wingcela
waphuma ezulwini wafika wathi ithi inkosi iyezwa iyabonga inkosi ibusise ngathi amen njengoba nisho nje wayesethi uba umvangeli kodwa ithe uzofunda leli la iBhayibheli ngathi hawu kana ngizwanga yini wena Nazaretha ingcwele asikhonzo inyazi noma singasisuli izono kodwa asikhonzo inyazi asingenzi lutho oluzoliphatha lapha ngoba lizosibuyisa endaweni ezikhulu lithe inkosi iyezwa inkosi ikubusise wathi amen wayesethi umvangeli kodwa uthe uzofunda leli lakhe iBhayibheli likhona amakhono iBhayibheli liba nani emshaya uvalo wangena wasezulwini ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe uNkulunkulu uzongisiza kungabe khona incwadi engifunda ngoba ngibona uma ngifundisa sentence iyahlangana ibe umxhodwa noma ngifunda umsho nje iyahlangana ibe into eyodwa nemoto angikwazi ukuyishayela angisakwazi ukushayela imoto wafika ibiza incwadi wagcina session umfundisi Gcwensa funda ngathi Shembe ngehlelwa yini inkosi yahlekwa namhlanje esontweni ngayivula le ncwadi ayishona ngathi ngiyifunda kwathi nje phambi kwami ngomsinye eNazaretha ngathi ngehlelwa yini Shembe kodwa manje phambi kwami ngabona amagama njengoba enjalo kanti abantu kuzokuphela obizwa biza enye futhi ngathi kodwa Nkosi kanti baba uyaqhubeka bese ngithandazela kube ukugcina le ngenhliziyo yami nayo ngivula yaphinde futhi lencwadi yathi phambi kwami zaze zabantathu wayikhona indimi yakwazi ngisho yojula mana zethu uNkulunkulu lo isiphambi kwakhe asize uNkulunkulu simkhonze kahle lo musi Besiya ngiyongena naso lese ngisenza ngithi uShembe ngifuna ubona uzokuthina ifanele isishise kanje langa kushiswa lenkani yethu lo muzilo Yeah.
sibuthene lapha kule ntaba yasehleni. Uyazi owaziwa emhlabeni munye. Unyazi bezulu. Amen. Akekho wazithina. Noma senze kabi la angeke ongazithina. Kodwa bazonyazi. Uyazi lamacala nalezona ezizenza ngenkani. Ukuthi masezenzile ekhena bekhishwa abashumayeli. Nkosi yakhipha abashumayeli ababhasobe. Kuyibona ababhasobe umhlangano. Bayafica. Wenza ongenziwa lapha ehleni. Bese bekubamba ke. Isikhathi zala zabo qine bebekubambile. Kuyasaba kusasa uyavuka wena emjibhini. Sengishayiwe mina ebuhleni. Babapheni laba bantu ubekhonyazi njalo. Cabanga ukuthi bephala amaphoyisa kade egijima. Ngoba awaziwa lamaphoyisa unyazi eNazaretha. Umuntu waselanda wazunyazi. Asazi thina, asazi ngisho ibongo zethu. Bese kuvuleka amacala. Ngicabanga amacala walabantu, banakusiwona wabo. Ngikhona mina ngoJuly lowa ayilesuka kuwo. Amaphoyisa abamba abantwana. Benza abakwenza ngazi kwakuphi ngapha. Yasaba ukushwa kumaphi ngapha kodwa. Asebathinta amaphoyisa ngendlela ethangola strong. Angazi ukuthinta kunjani lo. Awakusasa kusena abantwana bayemaphoyiseni. Bafike bathi baboshwe, bashawe, umfundisi umjona ngasho wengashaya umuntu engaka. Bakhomba umfundisi umjona. Ngoba efikile angisaphumi mina kusukumisina ngayithulela nje. Ngiyasaba ngoba bazothi ngiyaqhamuka abantu bekhona ugcwensa la. Ihlalele endlini nje, baze bayiqede umsindo wabo. Kodwa ngithi Nkosi uyabona njalo. Bakhomba umfundisi umjoli, bakhomba uNgcobo lo ngemva kwakhe. Okade efunda. Kumbulelele ngesisu emotini, simthukise khona. Sekufika amaphoyisa la. Athi amaphoyisa mafika, ubaba usevranda. Athi amaphoyisa befika athi ubutata umjolo, athi umfundisi umjoli ndini. Athi baba yiwena. Ngibuye la kuyakhona. Sebethe sohamba nawe ngisibuyise. Sethe ubantata umjoli wathi ndini. Uyazisho njalo abamanzi uyazisho. Ngoba nani icala. Yonke lokucala athi mina. Unkosi yathi hayi hambani ngizobathumela emva kwenu. Ahamba amaphoyisa amhloniphe uShembe abantu. Umusi uyamhlonipha uShembe. Yakhulaza lapha emjebheni khona amaphoyisa ngamaNazaretha. Amaziyo loNkulunkulu. Abashiya labafundisi nabo baba uNgcobo la. Kodwa khona ngamsolayo athi amaqhupha akho strong kakhulu. Cishe ushayile lengane wena. Yini wena amaqhupha esengathi hamba ngenyawo, hamba phansi ngawo. Amsekho kade emhlabeni lo muntu. Ngishuka kubani. Kodwa ngathi ngiyakusola la wena. Ahamba umncengo baba bathi sinike bona baba sambe nabasuka boyisa. Bathi baba akulungile ambani ngizoletha. Bathi baba ngiyengile ngibuye la nekho. Masifika lapha emjebheni ngengane zikhona. Zihamba nabasifazana abanezimendele ezinkulu. Angazi bathi bawafa amarent. Athi la maphoyisa amasifazana akuyena ingane zingibheke phansi ngithi Nkosi yami. Akuyena omkhulu. Zikubuka ingane ethaya kuyena. Zidlula. Akuyena ngabona ubheke babuye ngempela labantu uNkulunkulu wasihleni uNkulunkulu ngempela. Kodwa ngikhuluma ngalokho. Ngikhuluma ngabazali vula leli ngane icala. Kanti livule uShembe. Ongenza ngithi zazi livule uShembe ngangikhona mina Inkosi unyazi lwezulu. Iqeda lecala lapha endleleni ihambele. Befikile abasishi abakhulu basemjebheni. Ngangikhona. Ngiyazi ukuthi yaqeda kanjani. Yakhipha imali engasukumi phansi. Lengane zahamba zakwadokotela engaze ziyibona ama-specialist. Khona ngizokhokha unyazi eNazaretha.
okhokha manje ngiyibona baba ikhokha engaphezulu ka 45,000 ngenxa yami nawe njalo imali ayibona inyazi bikhipha ngathi obuhlungu uthi belumaphi kwenzeka lokho ngoba besendlini engaphezulu ka 45,000 uthi umunye umseshi engixoxela uthi fundisi labo baba make mayinkatolo ayogwebula bogwethu life lengane sibhale izinto ezimbi zodwa ngase ngibona le ingane bengezodwa beyinabantu abayithishayo ukuthi yenzani kanje zibhale zaza kubhala sengathi inhloso lokuyishaya nokukireba ngabona inkosi ikhipha le mali Shembe usebenza qashwe yiphi ngoba yonke le nikele khona le mphefumulo yethu uma wena wenza ikhiphe awunikela ngayo ngenxa yokuba wena uswenza icala lobusizwe uthi uyakulomuze kuyabona uzofikela awuzoshwa xabana nonyazi emhlabeni awuzokusho ngathuka ngibona kwakhona ezihlukana phakathi ma zabe zathi bezinama cellphone abizayo alahlekile othenga ubaba yisho izinto ezenzeka la esontweni maNazaretha ezihlungu kodwa zenziwa yithi esisikhathi kwenza isono ngenkani khona ukuthi bekuthintile bese kuhamba uyomangala kodwa ngani mangalela uShembe wena yothi namhlanje uthona wamangalela uShembe bayikhipha ngowathenga ama-cellphone amathathu ngathi bengwaho yizimali lama-cellphone ngathi le ngane ingakazazi ukuthenga ama-cellphone abiza mina ngigugile kangaka ngingenayo i-cellphone ebiza kangaka ngigugile kodwa nginayo imali wayikhipha uba wayinika le ngane wayinika ndizawungazi zathenga noma zenza njani kodwa laphela icala ngoba ngcoba abavalelwa so baba bangikhuleka ukhona esontweni abengenzanga lutho nabo njalo kwamncane baba bakukhuza umsindo loba isoso phezulu kanti ingane zothiwa nabo abanishayayo nabo abali bonke laba bengelutho balani laba abazowunyazi zababalani mana zatha ingcwele masithi unyazo lwethu asisho nangenhliziyo amen akusiza ukukhuluma ngomlomo inhliziyo peace khona ngoba ngithandayo ithi ukukholwa kuwena ovuma Evangeli amazwi ahlakaniphile isahlukana verse 10 amazwi ahlakaniphile lo muzi
ukuhlakanipha kungukumesaba uJehova lokwazi okuyingcwele kungukuqonda ngokuba ngami izinsuku zakho Nkosi ibusise mama. Nkosi ibusise. Uzobe ngivukela uMateyu 7 verse 21 to 23. Kwathi silapha eJudiya umunyaka khona into yakhunywa inkosi. Yabona amadoda ephinduka engihleka. Ithi ngikhabelula iqhegu ngilenze ibhungu. Nikhona uNazaretha. Ukushunyazwa uNazaretha. Yena ngitshela. Ngixoxela le ndaba. Kuba inkosi ayikwenzanga konke kwaphelela. Yabo ngithi washo ukuthini bethiphelele amakhehla bezamabhungu. October 25 Tholi Bhubesi mina lensizwa. Africa la. Bhubesi lensizwa phela amakhehla mina ngenze. Angicabanga ukuthi mina ngoba ngithenga amaphempasi. Ndama amaphempasi. Ilaja abantu ngayithi. Ngiyothenga nami ngizothenga. Ube ngiguqula uShembe onyaka. Bathi beyitshela lengane ithi yiwo ngicabanga usezofa emhlabeni ekhona amathule ingane ngakithi ngikhona amanazana lapha sizwa sikhulumuqanyise ithe ingasa sekunzima lapha esibhedlela tha ingane inkulu ngaphezulu kwanini unomthando bami uzopheyana yebo anonile kahle emzimbeni kodwa sengabona amafushane bangomsika manje ngayithola futhi ngoba selapha ekhaya njengasabelethi inabemqala ekuseni mhla 24 kwazoshona bafonela nangumfundisi uNtombela eJudiya ngiyele uNkulunkulu lo muntu engafa emazweni akuba ayathi azofela la ekhaya maNazaretha waza uNkulunkulu Shembe ithi inkosi yamaNazaretha Fundisi mtshene wena mfundisi ukuthi akhohle izokwenzeka leyo nto. Aphelanga 10 minutes ke 15 minutes. Bangifonela bathi sekhona lo muntu. Sesemhlabeni. Kanti ukuthi akwenzeki. Abasazi bazoza njani. Kodwa wathi bosesihlabeni phambi kwethu kuzokwenzeka. Amen. Nikhona amanazana. Amen. Konke nithi sesikugile. Nathi sikumuqa sensizwa lapha endlini. Siyamsinda ngishonina ngoba ngiyambona uthanda ukuba nomzimbane odlula mina. Sengaphezu kwakhe. Ngisiphiwe unyazi abanazana. Amen. Ngikhumbula ukujama abantu bangihleka kathi kushunkula ubaba shinjalo eJudiya. Nabantu babheka mina bonke esweni. Ngoba wathi suka esipolo afike athatha ijiji. Yabona babona mina impela. Ngihleka. Funda baba mngani. Angazi abangishilo lencwadi yesibili. Matthew 7 verse 21 to 23. Yebo. Asibo bonke abashoyo kimi ukuthi Nkosi abayongena embusweni wezulu. Kuphela wenza intando kaBaba osezulwini. Wenza intando yenyazi banazana. Baningi abayakuthi kimi ngalomhlaba. Nkosi asiprofethanga yini? Yena sasikhona. Lakho na. Sasikhona ehleni Nkosi. Nangegama lakho asikhiphanga yini amadimoni na? Aniseze sasanikela kuwe. Nangegama lakho asenzanga yini imisebenzi emikhulu? Anisagida phambi kwakho. Khona ngiyakusho kubo ukuthi angizanga nginazi. Sukani kimi. Mina benza okubi. Izithelo. Azo.
ngivalekile lokukhulumayo kanti izwi lami alikho phezulu sengizobela emva kodwa lo muntu engikhuluma ngayo ngithi ufikele ulama amadoda amadala laba nje amadoda amadala amanye ashadile inabafana mina sikhulile bashadele namantombazana nashadile lo muntu ofikile ulama wona laba abantu abashadile ngoba ngisacabanga ukuthi ngoba ngithenga amaphimba sini nangithi nje hey this game is over zolile lento kanti uyazi ukuthi ngeke kwenzeke thenga amaphimba wona zwezulu uthathenga ngangazathenga ona kwenzeka kuye kubantu kuye kwenzeka Nkosi ngiyabonga Nkosi yezwe nomhlaba kunaphambi kwakho kodwa ngicela ukuba Shembe ngakujwayeli ukuba phambi kwakho noma ngehlela ngakujwayeli ngoba ngaze ngikhumbule ngilanga uthi mina ngonje ngobani ngiyabonga Jehova inkosi ibusise konke nikuzwile amen Bonga amazwi amnandi esiwaphiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo se-15 15 sicela umbangeli Mathenjwa wasehlahla indlela asole lesihlabelelo inkosi imbusise Nkosi ibusise Baba ngcwele
ukubulo kokubili kebonke baba lapha kwakho zoba ngokuthi phela zona zonke ngoba la sipika upika zonke ukuthi kangenyanga sibonga lokuzibeka izinto ngoba zazifika lapha sipiki noma sizwe usicela babona sukuthi la ngika zonke bese sifisa ukholwa usiphe lokuthanda ukuthi sephume phambili izinto usitshengise indlela othanda zambe ngazo bese uthisela phezulu uthumela wakho usenze sibe ngomzekelo simele usenze sikhuluma sesithandane bese sithi sizokulazaretha ukukhulisa ukujwayela umhlaba manje ngaphakathi yami usugiya ngamakhosi kwantu abankulu abamnikela usesandleni engathiwa gwinkosa kwamjoli ekhempela unyazovele ezulwini kwagwinkosa kwahlungwana ekhempela unyazovele ezulwini kwagwinkosa samakhuna mdubuzweni yagiya libona unyazovele ezulwini kwagwinkosa kwandlovu ekhempela unyazovele ezulwini kwagiya samakhuna mdubuzweni igena kwangcobe emaqadini ekhempela unyazovele ezulwini kwagwinkosa kwadamini ekhempela unyazovele ezulwini kwawaziwe kwahondo neflagstaff ekhempela unyazovele ezulwini siqhuba mzimba saqwagqoka kwambe ngogobhoza igasi ingakhandela kagedesile emagcekeni onyazo usunjengamabibi zephula umthetho naqwagqela mkhumbini ongakhwethwa bashiya mntakantiziyo engathi bangenobo amadoda amathathu bathi uzothi abhekwe kholeni bebhekwe kwalasha tshayiswe iphikandlela ogwegwesa benama ngoncende impaleka ndekelo sifa abathi bembawula izobakhothisa zilukanzukwenziwa yitesi yaphi akawathenanga amandla amanazaretha asemhleni uthi anqumisa inqumo yaphi abantu banjengothukela ngenisa nyangezine bathe nqumisa inqumo yaphi abantu banjengomkhomasi ugcwela ngomoya onyasingombela isitimela samapolo babutha umnazaretha ngo-1910 umemeza inkosi yakwambotho oyikhiphe etilongweni sembula mbuzo benaumbule kwabakambotho bathe sayiphuzile wayikhafula waphinda wayiphuza wayikhafula wathe iphuzile wayikhafula waphinda wayiphuza wayikhafula wathe ikhafuzile wayikhafula waphinda wayiphuza wayikhafula intimba ezinye ithayide ezinye yaphinda ezinye yathi ezinye yaphinda ezinye uyongidikaza nkosi ubanqamle baphindelela khula njalo nyalo sezulwini ehlalweni sakho angeke wathikamizwa umuntu ngoba isihlalo sakho singesasezulwini amfungelwa lobi intatheli zasemhlabeni namakhansela lokungcwele bonyalo wasezulwini uthe ehlala samfanele ophatha ubhoko lamfanele bathi ukopolo lumadevengwe uthe phume ebheke entabeni zasekhenana bethi sekhenana sabela sembula nkungu ebemlala mvubu njengombuyisankomo izizwe ivumunyazi zathi zonke izizwe Nkosi